Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili ye-radio Inkezi. Le mgama mfeze ngothuthi ungakhumbala bathi ila sibona amagomede. Abantu mhlawumbe usabusha kule khasi, uzophinde ngicane nje ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu, usaqhubeka umcimbi omkhulukazi olaphana eCarnival City, umcimbi ohlele yona insizwa uKhuzani Dlamlenze, umfokaMpunguseke. Emavidiyweni alokhu angene njalo laphana iziqephu neziqephu njengoba umcimbi uqhubeka. Kule video engaza kwethu-ke la ibonakele khona uKhuzani umfokaMpungese abonga insizwa laphana yamthatha ngelutho laphana-ke eqopha laphana-ke engaza kwethu-ke uchaza ukuthi wamfonela laphana kuShobeni umfoka Khuzayo-ke no-R2 okugcina kwase kuphele airtime esenza inhlolo khona, wasezixaka kuShobeni ngenxa yokuzikhona wafonela yena uKhuzani ukuba aqedele ukuthi aculeke ingane zakwethu. Uchazile ukuthi-ke usedumile nje kungenxa yala R2, kungenxa yokuthi uShobeni wabuya back kuyena. Insizwa uKhuzani umfokaMpungose besimupha isamba sika-100,000 wamarandi ukubonga ukuthi nge-airtime yakhe ngesikhathi sakhe iyona esigele izimanga njengamanje. Nayo ividiyo engaza kwethu ethathe insizwa enye entatheli uKing Zoso laphana enzeka eGoli eCarnival City. Ngakhona ngo-R2 yanqamuka i-airtime wabuyela kumina. Namhlanje ngithi ngalo airtime wabuyela ngayo kumina, wangilalela ngacula, wangithatha ngaduma. Nathi siphindaphindeke kawu-100,000 rand. Ngiyabonga kakhulu.